Oh, Jesus. Hallelujah. That are skillfully, that are trained. Mamde bakusazoba nama-class ekufuneka siwenze to teach abantu besifazane, the intercessors. At a launch, angithi bazalwane. A launch that has a name, angithi bazalwane. Uma ubheka, when something is launched, it needs an immense amount of force to be launched, angithi bazalwane. Ayivele nje ilauncheke ilonchekela yona nje ne anti niyayazi irocket, angithi abanye bayazi irocket lento ama spaceship nyana niyabona, they are launched, angithi, and they require a great amount of force so that they reach where they need to reach, angithi bazalwane. Why do they require an immense amount of force? Uma ubona futhi ukuthi yalaunchwa ubona sekunomlilo, angithi bazalwane, usuka la ngaphansi ukuze ikhuphukele iye phezulu, angithi bazalwane. So uma kulaunchwa kudingakala ukuthi vele kube ne-igniting force, hallelujah, that shall be resisting the pulling down, angithi, of gravity, angithi bazalwane. Leyo force, it needs to be so immense ukuthi noma i-gravity iphula down lesi sitsha silaunchwayo igobhoze ikhuphukele ingakwazi ukuyiswa phansi, hallelujah. So leyo force yenza ukuthi to pass through territories. Yezwa bazalwane, into engizama ukuyisho ukuthi ngoba kulontsha uhambo nowesifazane, it is not going to be easy. There are frictions, there are resistant forces, there are principalities, there are authorities that do not want to see this initiative of vision, hallelujah, being launched, hallelujah, to where it serves purpose. Niyezwa bazalwane, kodwa into ezokwenza ukuthi ilontshe idinga amandla. Amandla that surpass the friction that you might encounter. Niyezwa bazalwane, amandla that will surpass the resistance, amandla that will surpass the rejection. Hallelujah. Vele umuntu ufuna ukwenza into uthi uzenzela wena angeke yenzeke. Ngoba kuzofika udonga ume uthi ngci. Ngoba liya resista nalokho ufuna ukwenza. Kodwa into engiyithanda ngale initiative akusiyo eyomuntu. Oh yes. Hallelujah. Kodwa ingeka uNkulunkulu. Therefore there is power deposited. Hallelujah. Power deposited to break the limitations set by people. Set by principalities and the demons and territories that rule this place. Lendawo yase emelo ngaze ngadabukela Nkosi yami ngoba wayeze wayilontsha endaweni. Yabonga ngizwa abantu bekhala ngomhlaba uyalingana ayihlala ngcono. Uyayibona iemelo. Inenyimpi noNkulunkulu. Khona amadimoni athenjiwe esihogweni ukuthi nje lento kaNkulunkulu ingenzeke. Kodwa sikhonza uNkulunkulu who cannot be contended with. A God who has
Asukela abarongo ngoba laba akusibona nje abantu kodwa bangabantu abahamba noNkulunkulu. Jesus, kunomehluko phakathi komuntu owazi uNkulunkulu ngoba kushunyeliwe. Hallelujah. Angithi siyahamba bazalwane. Hallelujah. Ukuhamba ke noNkulunkulu ngoba kubizo labantu besifazana abazohamba ngithi noNkulunkulu. Hayi ukuthi nje siyanibiza ukuthi asiye phathini. No. Sinibizela ukuthi sizohamba. Sizofundiswa uhambo noNkulunkulu. Yabona uhambo lomuntu wesifazane ehamba noNkulunkulu lubuhlungu ngoba komunye liphumulisa ibhlukwe, komunye liphumulisa ihephisi. Lami lingamanzi namehlo ami umthombo wezinyembezi. Yebo. Ukuba ngikhalele ababuleweyo bendodakazi yabantu bami imini nobusuku. Yes. Ukulala kwezihambi ehlani ukuba ngishiye abantu bami ngisuke kubo ngokuba bangabaphingi bonke umhlangano wabakhohlisi. Yebo. Bagobela umthalo wolimi lwabo amanga abaqinelanga iqiniso ezweni kepha basuka lowo makaxwaye umakhelwane wakhe. Ningethembi nakumfowenu ngokuba abafowenu bonke bayaqinela nabo bonke abakhelwane bayahamba behlele. Yilowo namanga bazikhathaza ngokwenza okubi. Yebo kuba Uhlala phakathi kwenkohliso nenkohliso bayala ukungazi usho uJehova. bayala yabona isizathu sokukhala uJeremy unesizathu because ngendlela elibhalwe ngayo lelizwi ngathi likhuluma ngalesikhathi. Yes. Hayi ngiyabuza. Ngoba ke uhambo lulonjwa endaweni esengathi akwenzeki. Ubona sengathi namamayini esevaliwe. Ubona sengathi nemsebenzi ayisekho. Ubona sengathi abantwana bahlukile. Kodwa umuntu wesifazane ezohamba. Hallelujah. noNkulunkulu uyabiza ukuthi umhlabathi a prophet overnight. Kodwa uhluleka ukulalela mina la usuzokwazi ukuzwa wena uNkulunkulu. Usukhipha ingane ezu5. Nkosi yami Uyamuza uNkulunkulu. Kodwa uyamuza omuzo betiphenduka. Also brings solution. Hallelujah. In the midst of the storm. Kubeka Ngithume emva kwabo inkemba. hallelujah. Hey security. Kodwa uma security noNkulunkulu unemali. Angidlula ngoba angizile ukuzokhulumela izinto zomshado. Wena ubona ukubonakala namanyala nencithakala esengenile ebandleni. Ubona ukufa isithe sesikuthumele endlini kaNkulunkulu. Wena usakhala ngefrontal. Jesus. People who have the heart of God who shut up us. Azobona ukonakala okwehlisa inyembezi emehlweni kaNkulunkulu. Says the Lord
of you. So when you are placed in the position of a calling, you also can call. Amen. Others will Jesus. Ayiphumise ebantwini besifazane. You can pay softly. Cash. Hilabash. Hulash. Thank you, Jesus. This is your work, my Father. In the mighty name of Jesus. Father, we really need the genuineness, the genuine ministers of your word, who shall not hide either eloquency of speech in this place. Jesu sesiqinela before ngisindiswa ngathandaze wathola umhlabathi useselikhulu ugagade wabeka izandla kezona abazalwane ukuze nami ngisindiswe ngadotshwa inyembezi zalo mama mshayeleni izandla yasetshenzwa celebration amasibonise esimile in our midst. I have my brother mfowethu lo yena akazi ukuthi wakithi mina nami ngivela le ekhaya ezulwini e-University of Calvary. Hayi amadoda nishayela izandla. Inkaba yethu ngathi yezwana ecela ubingelela umfundisi uMthembu ehambisana ne-angel yakhe uMthembu ashayela izandla. Thank you Jesus. Bazalwane nkosama ngeke ngeniqede kunabafundisi bethu ngaphobhungane nkosama observed ngezokala bazalwane because of time ngiqela ukugijima maye mina ngimuhleke ngoba phela uyazi uma mdabu uyayazi lento uyi-foundation ileyiwe manje lento kwamanje sekufele ukuthi qha faka isiqheviso ngezokala bazalwane bese nginikeza ubishop okusho kona ukuthi ngizoba mfishane ngifuna ukusuka lapho pulpit ngisangithanda. Haleluya bazalwane ake siyeneke encwadini kaJeremiah uchapter 9 verse 12. Umlomo kaJehova Ngifuna nahlakaniphile Nkosi yami okhulumile kuye umlomo kaJehova. Angifuni labo uNkulunkulu angakhulumanga nabo ngoba besingabakhona sibe banengi kodwa kungenzeka
khona kakhulumanga nawe. Oh, yes. Akakhuluma nalaba abamzwile umlomo kaJehova ekhulumisana nempilo zabo. Ukhona yini hallelujah asamzwile uJehova uma ngabe khuluma. Oh Jesus. Aske Samsoni uma ngabe ngizokunyathela vele bengingakhulumi nawe. Vele bengizofuna wena kodwa bengizofuna nabafuna uJehova abahlakaniphile. Hallelujah. Yini ababisiwe kodwa bayinkosi. Jesus abakhethiweyo. Maka aya labosha qhubeka. Khona yini ohlakaniphile osokuzwile ukukhuluma komlomo kaJehova. Akumemezele na. Abakhaya lebesa uma ngabe sekakhona osokuzwile ngifuna nade memezele ukuthi uJehova uyaphila. uJehova ikatanga. Hallelujah. Athina uJehova. Hayi khona yini. Ukhona yini osamzwile. Ukhona yini osamzwile. Akhuluma nabantu abasiphelezele esontweni. Akhuluma nabantu abahamba ngobasapho. Akhuluma nabantu abagqoka njengabo. Akhuluma nabantu abakhuluma njengabo. Akhuluma nabantu abanethithiniso. Wena usafuna imoto. Thina sibathi isitafu. Sasakhaya subili. Oyelatsha. Bayamangala. Ngoba thina siphethe into zezulu. Yingakho bese basiqhamuka bayasibuza ukuthi bobani laba abaphethe isitafu. Abasibuza wena. Hallelujah. Hey, Nkosi Oh Jesus. Apostle. Akaposti kuthena na. Akaposti ngokuthena uphethe. Ake bababiza abantu besifazana abahlakaniphile. Babiza uRispa. Noma bangambizanga kodwa wayeza ukuthi appointment yokuthi now is the time. Ngoba sifuna abantu abazokwazi ukuthi isikhathi wabona ukuthi isikhathi ukuthi manje ayikho into engizoyenza. Isikhathi ukuthi ngihlale edwaleni. Bathi babathathile abantwana bakhe ababili bababulala. Hayi umyeni akasekho sewafa. Ngizokhalela ubani. Kodwa ngoba bekane wisdom wahamba. What is happening? Kodwa selikhuluma ngalesikhathi lapho wena ulele khona uyakhona. Kanti kunomntwana abamkidnaphile na 6 years. Njengoba sikhuluma bebamrepa. Athi mama yakeleni. Mama umama ubuthonga. Umntwana bayamremula. Baba position. Something different azoyenza. Hallelujah. Ukuthi isikhathini. Oh Jesus. Hallelujah. Oh Jesus. Umzimba funa bambamba saphila. Nje bese babamba lebele. Bayakhipha. Bayasika. Abebese. Ezulu. Bese babamba naleyo. Bayakhipha. Nakaboshaya. Kodwa abantu besifazane balele. Bese bayafika. Bakhipha nesitho somzimba. Basibamba basika moments of God. Hey! Ijaqala ibebezayo. Akade ezwa ngathi babaphendula. Nkosi yami. Usize Nkosi. Oh Jesus. Yeah. Hallelujah. Yeah. Thank you, Jesus. Oh, Jesus. Jesus. Ingubo zethu ifudumele. Akekho nje kulendelayo. Oh, Jesus. Ayasibaba. In the spirit
sanctuary yale nkulunkulu oyingcwele siyahluleka sesidinga wena Nkosi ngenelela nkulunkulu oyingcwele njengoba silana njengoba Jesus ukuthi there are many victims of rape. Hallelujah. Abanye they just ignore it, but you're a victim. Sometimes le ndiyakhetha sidinga ukukhala sikhalele uNkulunkulu. Bakhona yini abantu besifazane abazokhala namhlanje? Oh Jesus, sizosukuma isizathu sokuthandaza singekho uthandaze size sibe khona uthandaza umoya uvuma ukuthi uthandaza umoya ungavumi uzuvume emhlabeni esebenzisa thina we are the instruments thina siyithuluzi likaNkulunkulu lokulwa izimpi kaNkulunkulu emhlabeni. Ngiyayithi mina bazalwane umuntu wesifazane ongawuthandi umthandazo uyinkinga. Hallelujah. Umuntu wesifazane nje obhorekayo makuthiwa size emthandazweni problem. Namhlanje sizothandaza. Hallelujah. Sifuna abantu benhliziyo kaNkulunkulu. Oh Jesus. Sifuna abantu bohambo likaNkulunkulu. Sifuna abantu abazothi lente ngeyethu. Oh Jesus. Hallelujah. Lento sizoyithandazela. Lento sizoyithanda. Hallelujah. Lento sizoyisupport. Hallelujah. Hallelujah. Hayi abantu abazothi ithibizwa Jesu. Ithi mfana lo uyasifuna. Konje ubani loyo? Udume ngani? Uyathatha ukuduma. Wena uzobona Jesus. Usebenzisa abantu. Hallelujah. Wabathekela. Lento yasezulwini ifuna sibambisane, ifuna sithwalisane. Njalo lithi iBhayibheli thwalisana nimthwalo yenu. Hallelujah. Kodwa nimthwalisana nimthwalo yenu nifeze umthetho kaKristu. Hallelujah. Thwalisana nimthwalo yenu. uJesu akanamthwalo. Yes. Uthi Paul thwalisana nimthwalo yenu. Thwalisanani. Ma esindo munye sindwa nawe phela. Hallelujah. Ake ngathi ngalinye langa ingizisa ubuhlungu into emakholwa asindisiwe akhombana ngori athi ziyakhala kamakhelwane. Kushikholwa lisindisiwe. Sisho liphethe iBhayibheli liyokuthi ziyakhala kamakhi akithi phela abakholwa. Jesu. uNkulunkulu ubize thina, uNkulunkulu uthembe thina
sizothandaza sibamemeze bese. Hallelujah. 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 Inge mthandazweni. Abesifazane besililo. Reading articles kubo. It's a reason to pray. Watching news kubo. It's a reason to pray. Nezwa bazalwane. Ukuzwa nje indaba ezithusayo nazo lezi abayikhuluma ko TikTok. Ma ezwinda khona izinto athi mayezizwa vele lapho umoya kaNkulunkulu athi uyabona yini ukuthi kunesidingo. Hallelujah. Uma bezwinda bixoxwa abafuni nokwazi ukuthi igcine ngani bezwa the articles bese bathi this is the reason that I must go in prayer. Abathatha indaba bayidlulise ke WhatsApp. Uzwile yini? Hallelujah. Makuliwa kamakhelwane abaphumi abantu besifazane abathandazayo baphume bathi ngifuna ukuyobona aphume ne camera seyiready ayoshutha bese uyaposta. Makuliwa kamakhelwane ezumsindo ungene ekamerweni athi baba ngegama lika Jesu lo msindo uzwayo angayi nibize abantwana babheminya uphe ngabonya uphe. Why are you calling abazali balabantwana baza amagama abo thina sibabiza ngabo nathi amakholo? Yebo. Labonya uphe laba sibafuni ngabe la. Amaphara. Ashone phamakholo. Azongena ekamereni eliphezulu. Athi bonke labantwana mayedlula cala kwabo noma ngabudlula edropeni. Athi baba ngegama lika Jesu waseNazaretha ngiyathandaza ukuthi abasanguluke babuyele ezingqondweni eziphelele babuyele emakhaya. I pray Father ukuthi let them be decisive. Nathi sibabiza ngamaphara, nathi sibabiza ngabonya uphi. Mabeqhamuka nathi ngokwethu siyadeda sithi angifuni baze basondele. Sivala amafastela sivala amabhatla. Kodwa bese senzani? Bese senzani? Ngoba uNkulunkulu ufuna abesifazane. Bathi ngikhuluma kubantu abaroko. Jesus. Abantu besifazane, a woman is a symbol of life. Amen. Leto ethi umuntu wesifazane lula sibamba sijijenele. WayeNkulunkulu angakhethanga bona. But uNkulunkulu wakhetha umuntu wesifazane wathi umuntu ongakwazi ukuba namandla ukuthwala icebo. Bekhuluma bishop lamalanga uNkulunkulu ngibizele eMazayonini. Nginokugcobolwa sezayo. Uthi manifika lapho nizofumana imbongolo nethole. Ngithanda iversion yesingisi. Ithi you will find a donkey with hair called, which means the donkey is a female donkey. It's not just a donkey. Imbongolo yesifazane. Uthi uNkulunkulu nizofumana imbongolo kanye nethole layo. Abese athi uJesu zithukululeni nizilethe kimi uma umuntu enibuza nimtshela ukuthi inkosi iyazidinga. Haleluya. Inkosi iyazidinga. Haleluya. Inkosi hayi uMamndaba, inkosi iyazidinga. Idinga ini? Inkosi idinga imbongolo. Haleluya. Besilisa bengezi kakhulu enkonzweni. Barizini. Njengoba berizina nje barizina baze barizine over barizinela uNkulunkulu. Yonke into yabo bafuna ibe ne reason. Why must I do this? Why abantu besifazana uNkulunkulu uyabazi ukuthi bayakholwa. Bayakholwa. Yazi indlela bakholwa ngayo. Bakholwa indoda abangayizwa nokuthi ikhuluma language ethini. Bayazwa nje into ethi I love you. Wayibaba ukuthi konke lokho okunye ukuthi okukhulunywa kwacala ebethina kanendaba. Ungabethi I love you. Angayizwa angayazi noma isithukuthele isikhuluma language yakubo angezwa kodwa uyazi ukuthi I love you ukhona. Yeah. So uNkulunkulu
bishop yokuthi sinabantu abezayo emthandazweni but they don't know how to pray. Mabefika endlini kaNkulunkulu bafika kwi-altar la ngabe bayathandaza khona mfundisi umthetho baya complain abathandazi. So they need training. They need class. Ngoba umthandazo uhlukene. Khona umthandazo esiuqondisa kuNkulunkulu Baba. Bekhona umthandazo esiuqondisa kuJesu. Mawungazi uzothatha izinto efanele ngabe uyitshela uJesu, uyitshela uNkulunkulu efanele ngabe uyitshela uNkulunkulu, uyitshela uJesu. Umthandazo need i-class. And to tell people, to teach labo bantu ukuthi bantu besifazane masizothandaza asikeze ukuzobalisa. Ngoba uNkulunkulu imthandazo yokubalisa akayiphenduli. Ngeke kwenzeke. Simthokozise uNkulunkulu. So masize emthandazweni siza ngokukholwa, asizi sizobalisa, asizi sizothi wena uNkulunkulu ngathi ushilo manje hayi ungakwenzi. Sizosho sithi Baba siyakholwa izwi lakho othe okungenzeke ebantwini kuwe kuyenzeke. Siyakholwa uNkulunkulu izwi lakho uthe asocela esikudingayo egameni likaJesu ngokukholwa wena uzosinika. Sithandaza izwi ngokukholwa hayi ngokublackmaila. Ngikhuluma nabantu bohamba ngithi haleluya. Ngikhuluma nabantu abazoya emthandazweni. Do you know ukuthi abantu abaya emthandazweni abajajani? Abantu abathandazayo abajajani. Abajajani. Hayi sis, yazi fanele kumlahla kodwa le ndoda. Ngendlela ngayo. Hayi, kodwa sawuthandaza phela sawuthini. Kodwa nje sis, indlela ayiphatha ngayo. Ifanele sesokumlahla. Already somjajile lo muntu usuzomthandazela kodwa. So usale abantwana abayi-4, usale abantwana abayi-5. Befuna benze njani ke basale khona abantwana bayisele kuphi? Hayi ngiyibuzela nje. Sebakhona ke abantwana bakhe abayi-3. Funeka benze njani ke? Baqhubisele emgodini. Hayi bazalwane. Uma sizobathandazela asibajaji. Ngoba asikanikezwa ilungelo lokwahlulela. Into esiyenzayo sitshela umuntu iqiniso lokukholwa ukuthi mntana yabona njengoba usumtholile lo waphinde wamthola lo ungabisamtholo wesithathu. Linda ubaba walaba azacaca. Mina ngihlale ngithi mabaluleke amantombazane ami naba nedabalaleli. Ngihlale ngibatshela ngithi uma ngabe umfana ethu uyakuthanda laba bashaya ama keyboard laba bo doctor nabo banibani naba labafana. Uma ethu uyakuthanda umfana ungaqali ngokumvumela uzotshela mina kuqala. And why ngisho njalo hayi ukuthi ngithanda indaba zenu. Ngenzela ukuthi lo mfana angadlali ngawe. Azi ukuthi indaba yami nalo sister umfundisi uyayazi. And once wamtshela ukuthi uyakuthanda wathi umfundisi singamtsheli. Ubokwazi ukuthi sigeleke xa sesigebengu sesigila mkhulu. Hallelujah. Hey mamthabetha hey. Angizwa nje kahle yazo mama lona nje hey. Mele uzomthandazela. Yeah. Ukuze umuntu umthandazela udinga ukumthanda. Yes. Ngezwe bazalwane. Hallelujah. If I pray for you, I love you. Yeah. I cannot pray for you if I don't love you. And you cannot pray for me if you don't love me. Yeah. Labafundisi badinga thina sibathandazela. Labantu abasha abamithayo. Khona into mabuthelezi uyazi
ikhonto engangivami kuyikhuluma ngithi mina ngizwa ubuhlungu ngiyafisa bazalwane thina siyiyeke thina ngalesikhathi singabantu abasha thina mfundisi lesikhathi thina singabantu abasha sisebancane yayingekho into ekhulunywayo mamhadebe enhle ngabantu abasha lesikhathi benzokuhle kwakuthuleka cwaka balinde nethi ukuthi umuntu omusha awe sokhuluma wonke umuntu ke lapho yini ndaba alikilanga la umfundisi akaemela khona athi bantabami ngisacela ukunibonga ngisacela ukuncoma ngiyambonga uNkulunkulu ngani ngoba nina nikwaze ukukholwa nina nakwazi ukuphila impilo yokukholwa kwaze kwaphela unyaka haleluya wabezalwane thina sindiswa ngeSunday school Jesus thina sasindiswa sibuye emjolweni siyawazi umjolo sasindiswa thina sibuye intweni nezwe yini bazalwane but akekho umuntu okabancoma athi for them yefethu ukuthi unyaka wonke nikwaze ukuphila the whole year athi ngiyabonga abantu bami uNkulunkulu akanithandazele lo akayangithandazele ngoba ninikelile anithandazele nje ukuthi nikwaze ukuphila impilo yokukholwa the whole year ungagadwa masenimithi bese kuthiwa labantu enokuze khulume nomuntu owasindiswa evele ganile engayazi impilo yokuhlala yazi vele wabeni uzobamncane umuntu ongayazi impilo yokuhlala uhlala ungajoli ubuyazi into yasemjolweni udecide ukuthobela uNkulunkulu ubuye emjolweni wazi ukuthi kunjani ukhuluma umuntu insindise yamthola vele bese kuyakhala la abangasihlabeleleni la hayi abasuke la asifuna ukuhletshelelwa izoni thina hayi umoya wokufela kodwa makuthiwa kuzothandazwa akatholakali ukuzothi baba laba bantwana bethu Jesu akatholakala ubagadele ethi ukuthi benze mistake bangenza mistake uye eqala ayi bazalwane ngithi ngimbonga uNkulunkulu ukuthi ngingumama umama manje asikwazi ukuthi wangena njani lapha emameni ma hallelujah uNkulunkulu sithola umthwalo ngaphezulu kwenkosayizi yethu haleluya kezokala baselona webantu besifazane yes ukuthi siyofika ezulwini uNkulunkulu uNkulunkulu uyosimangalela abantu besifazane bayi image kaNkulunkulu baletha isimilo sikaNkulunkulu yazi why uNkulunkulu uthando akanalo uthando God is love is not having love abantu besifazane banothando abantu besifazane uma kuthi uyathanda uthanda unconditionally makuthi uyathanda uthanda noma ngathi isizathu sithini makukhuluma emshadweni mfundisi uMthembu ngeke ngithi iningi labantu abangashadile yilaba abasabheka ama type okay bathi ayasi type yami la ayikho type ya uzo le type oyifunayo nayo ifuna enye type ayifuni wena le type oyifunayo ayikufuni wena na ifuna amanye ama type mawufuna i type uye enkosini
mina Nkosi ngicela ungiphumiyele othanda wena osaba wena ozokuhlonipha ozongithanda ozongihlonipha ebese mawusumtholile usuyamshuna sefikile lo prelude la uyamshintsha wena uhamba naye store ufika wena uyamthengela Jesus. umthengela ijini embambayo ngoba ufuna ijini ebambanayo akuthola ufuna itype enjalo Hallelujah. Namenze njalo nomfundisi. yebo benziwa njalo vele uzokushaya sengekho uya le type oyifunayo uyayikhanda ikhandwa nguwe awuzukuyithola wayithola i-ready made ubokwazi ukuthi nomnikazi wayo Mamthola hlanganisa amakhala angakwazi umntwana afaka ibhruku elibovu neshirt elibrown awuthi lona ena mthathe ushintshe lamakhala ukuthatha isithandwa sami yazi umuhle mawugqoke kanje umshunu uzombona mayisephuma lapho hayi yiyo le type le neze iBhayibheli lithini incwadi lezakha soyikhuluma kodwa ngelinye ilanga iBhayibheli incwadi 31 leza niyithanda kakhulu khona ivesi angisazi noma verse 25 yini khona ivesi elithi owesifazane she provide for her household All right. she provide owesifazane she provide njoba nina hayi sasa ngifuna ungasebenzi uzongiprovide ngani ngifuna umuntu wena iBhayibheli lithi owesifazane she provide she provide mawufuna osebenzayo nalo osebenzayo ufuna onesikhundla emsebenzini gezwa kana bazalwane and ukuze uthole lento oyifuna nahlala ngitshela abafana bami ngithi bafana bami bonke mabafikile leka ngiyabatshela ngikulalelani bafana bami mawufuna unkosikazi ungafuna unkosikazi omuhle onama hips nonefika ziyaphela lezo nami ngake ngaba muhle ngangibona senjena nje All right. nami ngake ngaba nefika ungangiboni senjena ngake ngaba nama hips kodwa la emshadweni ziyaphela lezi zinto abadlali phela labo baba nandaba kodwa sizomela uNkulunkulu sizothi baba no matter what nakhamoshathabaya asithandazeni bazalwane baba wethu ongcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu ophilayo uNkulunkulu wecebo uNkulunkulu wentando yakho baba wethu omuhle yicebo lakho leli intando yakho le uNkulunkulu wethu baba wethu omuhle siyathandaza sizosila siyavala le covenant namhlanje egameni lika Jesu waseNazaretha Nkosi phumelela ngayo uNkulunkulu wethu ongcwele reach other nations through this ministry through this movement ngegama lika Jesu baba wethu namandla zonke izinto ayohlangana nazo endleleni le movement mayinemi zonke iziphi uNkulunkulu wethu ongcwele uyomisa uyomlwela uyomqobela ngegama lika Jesu waseNazaretha lalela sathane namadimona semkhathini nawasalwandle nawaseyintabeni nawasemathuneni ngegama lika Jesu waseNazaretha awunasabelo phezu kwale movement phezu kwalo mbono ngegama lika Jesu waseNazaretha sithethela umlilo ongcwele sithethela umlilo wasezulwini phezu kwempilo yakhe ngegama lika Jesu nabo bonke baba wethu ongcwele abazohamba nalo mbono baba
Siyabonga wena Nkulunkulu Nkosi yamakhosi. Siyabonga kaNkulunkulu wena wamdala umuntu. Sibonga i-assignment yakho Nkulunkulu ukuthi namhlanje uyiqalile futhi wayigciba. Siyakhuleka nabangcwele ukuthi lona msebenzi bangawugcini kodwa kube uqala ukukhuluma kwakho, kube uqala kumsebenzi wakho. Kuba bonke abantwana abaphumayo ke baba siyakhuleka ukuthi Nkosi yami labo babuhlungu khona namhlanje kuphole kuthi nalapha Nkulunkulu imizwa yabo ingasavumi Nkulunkulu ukuthi bakhonza kodwa bakhumbule inkonzo yanamhlanje, bakhumbule umhlakanipho wanamhlanje, bakhumbule Nkosi abakushiwa konke namhlanje. Bese wena umoya wakho ingcwele ubanidela Nkulunkulu ekuhambeni kwakho kuhle ngoba uthe wena Nkulunkulu basihlangane endlini yakho na ufike uhlanganyele kanye nathi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba siyabonga nokubonga okukhulu ibonga zethu zifike ndawonye kodwa Nkulunkulu kusebasiqeda kufika kuwe. Siyabonga moya ngcwele ukuthi kufika kuwe Nkulunkulu inhliziyo zethu wena uyazazi ngamunye ngamunye. Siyaqala ke Nkulunkulu ukuthi sihambe endleleni usilungisise ngamunye ngamunye kodwa phambukha khona umoya wakho ingcwele usilungisise ngegama likaJesu. Siyacela Nkulunkulu kodwa sicela Nkulunkulu namandla onke ukuthi wena Nkulunkulu silondoloze ngomoya wakho ingcwele. Siyabonga baba ngalosuku namhlanje wena uJehova ongajiki okhona ekuqaleni usasekhona namhlanje naba bantwana bakho Nkulunkulu basazawuphuma uphumelele naloyo Nkulunkulu busisa amakhaya abo Nkulunkulu ukuthi lapho Nkosi yami bangazi ukuthi bayonalaphi namhlanje Nkulunkulu make a plan for them ngegama lalabo bangazi Nkulunkulu ukuthi basawuhlani. We pray Heavenly Father ukuthi uthawala uya the provider namhlanje Nkulunkulu lena nkonzo mayifasele abantu bakho Nkulunkulu namandla onke izidingo zabo wena uyazazi babakadeli konke Nkosi bese kuwe basokose kuyafana phumukela kwabo nophuma kwabo kodwa masikuwe Nkulunkulu namandla onke wena uyazi Nkulunkulu ukuthi wena uzoprovide kanjani. Siyabonga moya ingcwele, siyabonga Jehova ngajiki, siyabonga moya ingcwele, siyabonga baba namhlanje ntambama phephisa Nkulunkulu ezindleleni zonke igazi likaJesu Nkulunkulu siyadlala kuyo yonke imigwaqo lapho bahamba khona bafika